uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyakubingelela Baba umpostoli uNsibande nomama umpostoli uNsibande egameni lenkosi yethu Jesu. Ngibingelele kubazalwane ekhaya lezwi, ngibingelele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu esigcinile wasilondoloza nanamhlanje kuze kube lapha. Sibonga iy'nkonzo osifundisa ngazo Baba kulezi iy'nsuku ezinamandla amakhulu okusiza iy'mpilo zethu, ey'khuluma ngomphikristu nokwambulwa kongenamthetho. Siyabonga Baba, usipha ubuhlakani uNkulunkulu ngendlela emangalisayo lezi zinto azimbulayo ebesingazazi, futhi esizogcina size sife singazazi, ngoba azishumayelwa ngale ndlela or azifundiswa ngale ndlela. Siyabonga kakhulu nje sithi uJesu Kristu uyinkosi. Qhubeka uNkulunkulu akuphakamise, akuphe amandla, akuphilise-ke nje uNkulunkulu, andise ney'nsuku eziningi sisakudinga. Baningi abasakudinga nabancane abasakhula bayakudinga. Sikhulekele nje ukuthi ikhaliso malikhule ligcwale umhlaba, malikhule nje sihambise iy'ndaba ezinhle zikaNkulunkulu sisaphila, sivume nathi ukugitshelwa uNkulunkulu njengoba uhlezi usifundisa ukuthi nawe ugitshelwe uNkulunkulu. Siyabonga kakhulu Baba. Ngithi angilethe nje ubufakazi bokuthi ubaba ayimpela uyalulama. Kade ngiqeda ukukhuluma naye manje uthi uzizwa engcono kakhulu, iy'nhlungu zehle kakhulu. Ngiyaphakamisa kuNkulunkulu udumo kuyena, ngoba ngiyamtshela noma engenawo uWhatsApp wokuthi angene-ke mhlawumbe ngimsendele lezi iy'nkonzo, kodwa ngiyamtshela ukuthi akakhule kathi uJesu Kristu uyinkosi, elala evuka athi uJesu Kristu uyinkosi. Akhuleke nje, angakunqeni lokho, akhuleke ukuze kuzogudluka nalo shembe, kudluke zonke lezi zinto akholelwa kuzo. Ngiyawukhulelela kakhulu kumndeni wami egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, ukuthi nje bagcine beguquka bonke, bekholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga Baba umthandazo, ngiyabonga konke. Ngiyamkholwa uNkulunkulu ukuthi ngelinye ilanga uzoyithulela yena ngqo ubufakazi, ngimfake kwi-VNI, khulumele yena mhlangaya kuyena. Ngiyabonga kakhulu, ngiyamphakamisa uNkulunkulu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba mpostoli Ntsibande, ngiyabingelela ubaba noma abazalwane bonke basekhaya lezi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibe nombono, ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi uNkulunkulu asixwayise sabazalwane. Ngilele ebusuku kube ngazuthi sihamba kodwa sihambe endaweni engazuthi i-bridge ephakeme futhi hayi kakhulu. Sihambe sibaningi, sifake iy'ngubo ezimhlophe, sihambe uhambo olude kakhulu. Uma sihamba la bazalwane, sihambe le ndawo inde, ubaba umpostoli ungemuva kodwa yena ufake iy'ngubo emhlophe, usefini, ukhanyisa into engazuthi iy'nduku kodwa engazuthi inkanyezi. Siyahamba la kuyakhanya kuthe nje babazalwane, sihambe lapho. La ngaphansi kwaleli bridge kugijima amabhubesi avula amazinyo amade. Okudabukisa ubazalwane, bekukhona kade beshibilika khona la, besuka la phezulu badala kagxeke lapha phansi kulamabhubesi. Ababamba ababhubesi bazalwane ngababulala, abanxaxatha bashiye endleleni, basale lapho bepetuza lapha, basakwazi ukuvuka. Ubaba umpostoli Ntsibande bevela akhanyisa athi xa kulo sesele siqhubeke nohambo. Sahamba saqhubekela safika endlini ezinhle, kodwa sangafiki ukuthi sifinyelele. Sazibona into engangahlambe nebanga nje elincane engayi-hour uma uya khona. Sithe masesilapho kwaqhamuka utshani obuluhlaza, sathwabaza kulotshani, sahamba siyahuba, sihuba igama, ihubo lalisecilongweni o-235. Siyahuba la, sihubela phansi kamnandi. Asikwazanga ukufika laphaya, kwathiwa indlela inde kakhulu, uhambo lwethu lude, indlela inde, kodwa sekukeduze phambili. Kwamemeza izwi-ke ukudabukise kakhulu, lathi laba abawile bawiswa abantwana.
kwathiwa laba bawile bawiswa abantwana sibase phela abantwana bazalwane ibona abayinkinga kakhulu okholweni esihamba ngalo manje sisendleleni enzima kodwa manje abantwana basele ngemuva kodwa futhi sihleli nabendlini bayasiphekela siyabajamela kukhona basafaka amabhuluku khona basaruja imilomo khona basaxhuma izinwele lokho bazalwane uNkulunkulu uthi kusihlehlise kakhulu ohambeni lwalendlela kade sihamba kuzadinga bazalwane sicophelele kakhulu abantwana kuthiwa ibona laba babenza ukuthi sisale endleleni nalaba basale endleleni bedliwa amabhube sibashiyithwa abantwana siyabonga uJesu Kristu inkosi amen uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi bingelela uMtsibande bingelela uMtsibande nomndeni wakhe ngibingelela ekhaya lethu ngibingelela nasentabeni enhle kaJehova ngizobonga uJesu nami kuthi nje akukho kuningi ngibonga ukuphila uphile emandleni akhe bonga umusa wakhe angenzele wona nothando lwakhe nje bengibuke impilo yami ngaphambi kokuthi ngifike kuleli khaya kepha umphefumulo wami wakhululeka zonke izinto zaguquka ngoba yena mayefikile kuyashintsha konke bengibuka nje ukuthi mina bengikhule ekhaya la kusindiswe khona ngahlala nje kodwa umphefumulo wami bengakhululekile futhi nje izinto bengihlaseleka nje kungekho ukuthula empilweni yami nje ukungena kwami lana it was my last hope ngibona ukuthi-ke ngize ngibone ngathi uNkulunkulu shuthi akanandaba nami kakhulu nje ngibonga ukukhululeka ngifika lana ngibonga nothando abangcwele ababonisa lona nje ngiyabonga nje kakhulu ngithi udumo lonke lukuye uNkulunkulu ngibonga nje kakhulu nezimfundiso ezibakhona nje ukuthi sibheke sime kuKristu simveze yena sibe ukukhanya simele neligama lethu uJesu Kristu inkosi ilona elinamandla liguqisa yonke imimoya esitha ngisho sifika sihlasela kepha umuthi uJesu Kristu inkosi kuyaguqa konke bonga nokuvuseleleka nje sengikwazi nokufunda izwi nje nokukhuleka nje ngiyambonga kakhulu uJesu ngibonga umusa wakhe ngithi nje Nkosi yami kazi ba yini le enganga ngibona uthando lwakhe engilandelele njengasikhathi zonke engaphezi ngami kepha wangilanda ebubeni bonke sengisukile kuwe kepha yena wangilanda futhi wangambulela iqiniso lakhe yabonga kakhulu isifundo esisifundayo somphiki Kristu nje ngiyabonga ethi uJesu Kristu inkosi bangcwele uJesu Kristu inkosi umele ukuphakanyiswa amen Jesu Kristu inkosi baba ngiyabingelela kubaba nomama nabazane bonke ekhaya lethu baba ngisacela lethu ubufakazi la ngangikade ngenze isikweletu esitolo bengibuye ngibambeke ngingakwazi ukusikhokha uma ngingakwazanga ukusikhokha bese le message besho ukuthi simali engaka bebuye befone kwesinye isikhathi besho ukuthi isikweletu ngizokhokha nini ngibatshela ukuthi hhayi ngisabambekile ngizokhokha baba ngicela ukuthi ubufakazi ukuthi kodwa ngesonto elidlule ngoLwesithathu bafona ngoba bese nginenyanga eziwu-2 ngingakhokhi bafona bathi ngizokhokha nini isikweletu sami sesikhuphukile idate yavele yafika emqondweni wami ngavele wathi angithi ngiye-25 ngathi ngizokhokha nge-25 bathi okay hhayi ngavala ifoni ingaphatheka kabi ukuthi nge-25 imali ngizobe sengiyithathephi hhayi ngathi sinjalo hhayi ngalala sengolesine ngoba ngangikade ngithola imali abantu abangasebenzi ngibuye ngayitholi ngibuye ngiyithole kodwa kwavele ekwe-akhawunti
yami ngangenelwa u-336 ngamangala ukuthi hawu khona uma kuwu-350 ngoba kusiwo nje u-350 le mali ivelaphi. Ayi, ngawabonga amandla kaNkulunkulu ngathi ayi ubonile ukubhalisa kwami, yabonelela ngampela uNkulunkulu. Ngabonga ngathi lesi sikweletu sengizohamba ngosikhokha. Kuthe kusenjalo ngoLwesihlanu kaphinde kwangena u-350 abawu-2 ebusuku kusuke kuLwesihlanu. Ingavuka ngakhala ngambonga uNkulunkulu ngathi hawu kanti ngampela uNkulunkulu uyabonelela. Ngabonga, ngibonga nangoba kusekhaliswe ngoba yonke into siyabona ukuthi ziyashintsha izimo zempilo zethu. Kuthe futhi ngomgqibelo kwaphinde kwangena omunye u-350 ngadele ngaphelelwa namandla. Kwaphela kwanyembezi-ke manje ngoba ngakhala kakhulu ngoLwesihlanu ngibona ngingenelwe imali ekade ngingayilindele. Uma ngiyo-check-a lapha ku-350 ukuthi lezi nyanga iziphi ekhokheliwe, angiyiboni inyanga ekhokheliwe kodwa imali ingenile. Ngabona ukuthi amandla kaNkulunkulu ngampela uyabonelela yena. Ngahamba ngayosikhokha isikweletu ngaqeda. Ngasiqeda isikweletu abebethe ngiyasikweleta. Imali abebethe ngiyikweleta ngayikhokha. Ngiyabonga uNkulunkulu, ngiyabonga nje ngokungena ekhaya lezi baba, ngiyabonga. Impilo zethu ishintshe kakhulu. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela ubaba nomama, ngibingelela abazalwane ekhaya lezwi. Ngithanda ukudlulisa ubufakazi bokuthi ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi usangigcinile. Selokhu ngangena ekhaya lezwi ngaqala ukukhokha okweshumi. Konke ekumsebenzini wami engikwenzayo kuhamba kahle kakhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu ngalokho. Ama-order ngiyawathola maningi ngendlela eyisimanga. Ngibonga uthando nje lukababa ukuthi usasenami noma ngingenzi kahle endleleni, kodwa ngokuthemba yena nangokukholwa konke engikwenzayo kuzogcina sekuyimpumelelo. Nami ngimkhonza uNkulunkulu ngendlela akafisa ngayo yena ukuthi ngimkhonze ngakhona. Kancane kancane kuzoze kulunge. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Ngiyabonga nakuwe baba. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa nasekhaya lezwi. uJesu Kristu inkosi. Nami nginobufakazi esengibe nabo ngikhona la. Ngimbonga uNkulunkulu ngosisi owangingenisa la esisebenza naye, and kukhulu engikubona osekwenzekile empilweni yami ngokucela ngokubhukha usuku lokuvuma izono. Nami ngazizwe ngazuthi sengilula, nginomthwalo osukile. Bengike ngize ngiyishaye la emahlombe, engazuthi kubuhlungu, ngizwa ngathi khona into engihlela emahlombe. Kodwa since ngavuma, ngabhukha, ukuvuma izono, ngayibhala phansi, ngilula, nami ngilula, ngiyazizwa ukuthi ngikhululekile. Nomntwana oke wangaphila, ngangibona ukuthi imimoya yamadimoni. Ngacela kubaba, wangisendela abaseRoma 10:9 nomkhuleko, silesimile sikhuleka namanje sisawukhuleka. Usengcono na-last year ubeza umatric wa-aplaya wathathwa at-UT. Uthe sekuyovulwa iy'kole ngoJanuwari, bafike bakhansela zonke iy'nto zakhe. Wabe esathenjwa, thola into zakhe nje abasavumi ukumthatha. But ngomkhuleko njalo lesimile u-aplayile nakulo nyaka, sebembizile ePretoria. Uyahamba mhla ka-19 uyobhala i-test. Ngiyambonga uNkulunkulu, uJesu Kristu inkosi. Nasemsebenzini nje bekunemimoya ngazuthi manje nje kuhlezi nje ngizithole ngathi angisekho, ngimubi, angazi kanjani. Kodwa nje ngiyambonga uNkulunkulu ngoba konke sekuhamba kahle nje, ba-right, bakhuluma kahle, seku-right nje yonke into. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, uJesu Kristu inkosi. Kumnandi ukuhlala ekhaya lwezwi. Siyabona, siyambuleleka. Besihamba sithi sihamba noNkulunkulu sisindisiwe, kodwa amaphupha amabi besiwaphupha, bengiwaphupha. Yonke lonto uNkulunkulu useyinqobile. Angisawezwa, angisenawo la maphupha amabi. Nje uNkulunkulu ngiyambonga ngoba ngike ngaphupha
engazuthi uma ngibheka ngeke ngibheka phezulu. Ngibona abantu abagqoke into ezimhlophe baphethe amacilongo ngezandla engathi sebemi ngey'nyawo ukuthi isikhathi sesiseduze sisondele sokuthi beshaye amacilongo inkosi ifike. Lapho mina ngangithandazelwe ngithe uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngibone ngathi umhlaba kunama-movement enzakalayo emhlabeni, umhlaba uyale nje kunento eyenzakalayo engajwayelekile. But ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga kakhulu nangemkhuleko baba, siyabonga Nkosi. Umndeni wakaNsibande siyawuthanda kakhulu baba nomama. Ngiyambonga uNkulunkulu, uJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi baba noma ngiyabingelela abazalwane basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, bazalwane basekhaya lizwe ngiyanibingelela bazalwane. uJesu Kristu uyinkosi baba, ngiyabonga kakhulu umkhuleko wangenzela wona ngingena emkhosini ka-21 days ngiphumile-ke baba Monday. uNkulunkulu ungithwalile kakhulu, ngiyabonga baba, ngiyabonga kakhulu. Nebengikhulekela uNkulunkulu uvelile waba impendulo kade ngingenele emkhosini. Ngiyabonga kakhulu baba uNkulunkulu ney'mfundiso sifundisa zona, ngiyabonga kakhulu baba. Umntwana wentombazane ufakazi bami ukuthi waphuma ingalo, ithambo lengalo la uxhumana khona ingalo nehlombe esesikolweni nithatha isikhwama. Kanti ithambo seliphumile masifika kudokotela kushaywa iy'thombe nangempela kwavela. Ngamthumelela ubaba iy'thombe lezo. Siloku sikhuleka kumkhwelo kwabaseRoma 10:9. uNkulunkulu bathandekayo ngomusa wakhe labuyela ithambo kungekho kwenziwe, kukhuleka umkhwelo kwabaseRoma 10:9. La ibuyelela mase sibuyela kudokotela kwathi uthi ithambo selibuyelele. Ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu. Bazalwane, nomntwana womfana wawiswa ibhayisikili eminyakeni ewu-4 cishe idlulile, njengoba ngo-Ephreli kubhekane nobuhlungu kuze kube manje. Siloku-ke sihamba-ke udokotela kubhekwa kucinga ukuthi ngabe yini. Saze-ke saphukhelwa ukuba siye eskenini komunye udokotela-ke. Uma sifika-ke kuyena ngoLwesibili esiwa-ke kwi-scan, iscan-ke sithi hhayi akukho lutho, izinto zonke zikahle. Singakafiki-ke uNkulunkulu bazalwane ababe ngisemkhosini akhulume ngezwi lakhe nami. Athi ufunelani ukukhathazeka? Angiyena yini uNkulunkulu phezu konke? Angikwengeme yini konke kwakho? Hawu bazalwane, umkhwelo kwabaseRoma ngathuka ngizwa izwi likaNkulunkulu, ngaguqa ngamadolo, ngaqhaqhazela, ngezwe ngathi ngiyashwaqa, ngazi ngizokubeka kanjani. Kwasho ukuthi uNkulunkulu ukhuluma nami, mina noNkulunkulu kule ndawo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Asikholweni, silalele, senze inceko kaNkulunkulu esifundisa khona. Ngempela uNkulunkulu uhleli kubaba uNsibande omgibelo. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba. Angixolise ngokudilitha. Ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngiyabingelela kubaba uNsibande nakumama uNsibande, kubazalwane bonke ngoJesu Kristu inkosi. Ngithi angilethe ubufakazi nami. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe baba nomama ngezimfundiso esifundisa zona la ekhaya lezwi. Ngiyambonga, ziyangisiza. Ngibonga futhi ubufakazi buyasiza, kuyenzeka ukuthi umzalwane othizeni afakaze, alethe ubufakazi bakhe la, kanti mhlawumpe omunye umzalwane naye ubambene nenkinga ethile bese kuyasombululeka-ke. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Angithi angilethe ubufakazi-ke nami. Indodana yami kade ihamba ngemoto kababa wayo etshelekile. Endleleni waphazamiseka, kodwa uNkulunkulu uye wavela kakhulu ukuthi uNkulunkulu unathi kakhulu, uyasibiyela kakhulu. Umntwana uye wasinda,
wangashayisa ezinye izimoto, futhi yaphuma imoto emgaqweni yahamba yoma phambi kwesitolo. Bekungenzeka ashayise isitolo leso, kodwa uNkulunkulu emuhle elungile, Nkosi yami, yama yangalishayisa udonga lesitolo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga kakhulu. Amen. uJesu Kristu inkosi baba, ngikhonjiswe umuzi okhanyayo lo engake ngawukhombiswa mhla ngibona izinceku zikaNkulunkulu kungathi zikhuphuka ziyadrive imoto, inceku nenceku kunabazalwane kuleyo moto ebaholayo, kodwa inceku ibamba isteringi. Inkosi ingikhombisa ukuthi zichezukisile abazalwane, azibange isabangenisa isabakhuphulela khona, kodwa zachezukisa imoto zehlela. Kwakukhona umfulo wawukhona. Namhlanje ade ngikhonjiswa ukuthi abazalwane abayihlanganisa nabantu abenza imicimbi yobumnyama bangaphandle kwesango, labo bazalwane bebengangenanga ngaphakathi, kodwa bebengaphandle kothango. Kukhona abantu bebethi benzela abantu esebafa, bepheka kungathi benza itiye. Ngabona ukuthi nabantu abasindisiwe abaphakathi kwalabo bantu bangaphandle kothango, abangenile. Ngiyacela siqaphele ukuthi siyihlanganisa nobani, siqaphele singabi abazalwane abathanda ukuhamba imicimbi yobumnyama. Izwi likaNkulunkulu encwadini yesibili yabaseKorinte 6 verse 16. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba noma abazalwane bonke ekhaya lezi nasentabeni endlu kaJehova. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ekuseni ngizobonga uNkulunkulu ngamandla awenzile emndenini wakithi. Emkhulekweni wami bengiye ngikhuleka ukuthi inkosi ngicela ungisize bakubone ukuthi uNkulunkulu ophilayo. Bekuyokuthi noma ngiqhamuka kade ngisemkhosini bangibona ngehlile, ubabothi bayakhathazeka, kodwa ngibe nalomkhuleko enhlizweni yami. uNkulunkulu emuhle uzambulile kubona, bayakumbona uNkulunkulu wasekhaya lezi ukuthi uNkulunkulu uyaphila, uNkulunkulu wenza izinto ezinkulu ngegama elithi uJesu Kristu inkosi. Nangomkhuleko wabaseRoma, ubhuti wami ubekade evele esebenza kodwa efake isicelo kwenye indawo somsebenzi, udriver amatraki. Ngomgqibelo uye wabizwa ukuthi abeze bezokwenza i-test, wahamba. Uma efika laphayana ufika abantu bawu-4, uyangithinta, uyamuzwa ukuthi uthukile ukuthi kanti bawu-4 abazokwenza i-test. Bese ngithi mina khululeka, lokhu uthende wena uJesu Kristu inkosi, lokhu uthende uJesu Kristu inkosi. Nangempela angena e-testini wathathwa. Uma ngabe sethathiwe, uma isengithinta uthi njengamanje vele useqalile ukusebenza, usebheke nje eBloemfontein uyasebenza njengamanje. Uma kuhambe iy'nsuku ngimcheck ukuthi unjani, athi ube namajaqamba. Ngithi mina lokhu uthintile lapho okubuhlungu khona ukuthi uJesu Kristu inkosi, uthi kodwa behlushwa imoto. Ngithi mina imoto vele uthatha umkhuleko ubeke khona emotweni. Uthi noma ngabe ngifikile PE ingoba ngeke ngavula wona umkhuleko. Manje ngibona Nkosi esegxilile, esethemba, eseyazi lento isimngenile kuyena ngaphakathi enhlizweni yami. Nginomkhuleko nje ukuthi Nkosi yami ngicela ukuthi umkhumbule, anikele impilo yakhe kuwe ngokuphelele Nkosi Jesu. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu umusa asenzela wona usuku nosuku. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi nasentabeni kaJehova. Ngiyabonelelwa, ngiyabingelela ubaba Msibande, ngiyabingelela umama Msimande egameni likaJesu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyathanda nje ukubonga uNkulunkulu, kuningi angenzelwe kona. Amehlo ami wavulile ey'ntweni ey'ningi ebengingenako ukuqonda, kodwa ngenxa yey'nkonzo engiyilalelayo, ubaba eshumayela la, kuningi okungakhayo kakhulu. Ngakhekile nje kakhulu, impilo yami ayisafani nasekuqaleni, nginoshintsho nje olumangalisayo. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu nasemsebenzini, ziningi izinto ey'khona
kodwa uNkulunkulu avese anangenzela umusa nginqobe nje, angazi kanjani. Kuke kufike nje la kufanele ngabe ngisayine iwoningi noma ngiyaxoshwa, kodwa nje umqashi avesane nje angenzela umusa. Uthola ukuthi ozakwethu esisebenzisana nabo baqule ema-ofisi, kodwa mina ngedwa ngibekwe eceleni, elami icala linga-attendwa futhi ngitholakale ngingenacala. Manje abasebenzi-ke banako lokho ukumelana nami ukuthi mina why ngingathethiswa, mina ngonjani ungathethiswa. Ngiyabonga nje ukuthi ngifihliwe egameni likaJesu. Ngiyabonga kakhulu unceku kaNkulunkulu. uNkulunkulu asibiyelele ubaba uNtsimande, siyabonga ukuthi uyasikhulekela. Siyabonga kakhulu noma uNtsimande uyasikhulekela, nabazalwane bonke siyabonga. Kuningi uNkulunkulu asibusisa ngakho. Ngithi uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyakubingelela baba Mtsibande, ngibingelela mama Mtsibande, ngibingelela ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuba ngibe sekhaya lezwi. Siyafundiswa, siyayalwa ngezwi lenkosi. noNkulunkulu uyasisiza ekuhambeni kwethu, ekukholweni kwethu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngimbonga nje izolo, ukusa kwayizolo ngiye ngaphupha amaphupho angaphezu kwamabili. Iphupho lokuqala ngiye ngaliphupha ngangaqonda ukuthi lisho ukuthini, kodwa ngithe sengiphuphe lesibili nelesithathu ngabona ukuthi uNkulunkulu uthi nginesifo sokuzindela. Kuyenzeka uma kufanele ngenze into ethile, uma ngithe ngizoyenza ngigcine ngingayenzanga, igcine ingenzakalanga vele. Ngize ngikhumbule nobufakazi kwakufanele ngibethule lapho baba umfundisi wasifundisa ngokuthi uNkulunkulu wenza ilanga liyashisa libalele, kodwa uma libalele lishisa umntwana kaNkulunkulu alimshisi njengokuba lishisa abantu bonke nje ezweni. Umntwana kaNkulunkulu alifani. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi engibonise ukuthi ngumuntu onesifo sokuzindela. Kwakufanele ngithule ubufakazi ngokuthi ngangisebenza egcekeni, ilanga langangishisa inyanga yonke. Lalishisa lona kodwa lalingashisi ngale ndlela. Kwakwenzeka ngesinye isikhathi lithi libalele ngibone seliguqubala, noma lithi libalele ngibone sekunefu nje lisitha ilanga. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi engilungisise, engibonise izinto eziziphazamiso empilweni yami. Ngiyamcela-ke ukuthi konke okuziphazamiso zokumkhonza yena, noma-ke nje empilweni yami yonke nje, izinto eziziphazamiso angibonise zona, ayisuse ukuze ngimkhonze uNkulunkulu kahle ngikhululekile. Ngibhale nezono zami zonke ukuze ngimkhonze uNkulunkulu ngikhululekile. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuba sekhaya lezwi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, amen. Jesu Kristu inkosi. Ngibingelela ngumama Mtsibande, ubaba Mtsibande, ekhaya lezwi, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngangifunda iBhayibheli, ngicela ukuzwisisa ubufakazi. Ngangifunda iBhayibheli kwakuyisonto, kwase kwambuleka kimi ukuthi mangingene kwi-fasting ka-10 days, ngoba la engangifunda khona ngangifunda la abafana abathathu abanqaba ukudla isidlo senkosi newayini lenkosi, bathi ngeke bekwazi ukuzingcolisa ngesidlo senkosi, bacela ukwenzelwa imifino iy'nsuku eziyishumi. Ngesikhathi ngifunda lapho kwambuleka kumina ukuthi kumele ngingene kwi-fasting ka-10 days. Bese mina ngiba nokuthi emqondweni wami, hhayi ngoba kade ngilokhu ngingena ama-fasting eduze ake ngingene ngokuphela kwenyanga ngoba vele inyanga bisizophela. Ngilinde kanjalo, ngishuthi kwakuyisonto kade ngifunda iBhayibheli. Bese kuba umsombuluko ebusuku ngilele ngiphuphe umntanami eshaya inyoka. Umntanami una-9 years, uhlala ekhaya olunda, mina ngihlala eThekwini, angihlali naye. Phuphe engathi ushaya inyoka ikhona la endlini esihleli khona, ayishaya inyoka bese ayibulale ngiyithathe ngiphose ngaphandle.
bese ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe imlimazile inyoka. Uma ngithi ngiyambheka ehlombe ngempela imshayile kunembotshana engathi ucatshiwe kancane la ngasehlombe, bese ngikhathazeka khona lapho ngisephusheni kwembuleka ukuthi ngingena kule fasting kade kuthiwa ngingena kuyo. Nangempela-ke ngiqale leyo fasting ngawo uLwesibili nguthathe u-10 days lowo. Khona lapho ngisakhona kwi-fasting ngibone ukuthi ngifonelwe ekhaya ukuthi umntanami uyagula, ubambekile kakhulu. Ngiphatheke kambi kakhulu. Ngikhuleke uNkulunkulu ngoba khona lapho kunanesimo engangisibona, ngabona ekhaya kunesilwane engathi sindlaliwe irufu yonke ngaphakathi. Masiphefumula sivela amabhamuza umzimba wonke sibe ngathi ibhelunda. Ngayibona ngikhuleka ngiphakamisa isandla ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, ngimemeza igceke lonke ngikhuleka ngimemeza igama likaJesu ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngaphaphama kanjalo ngimemeza, ngiyabonga nje ukuthi uNkulunkulu wayesindisa impilo yengane yami, waze wasindisa nempilo kadadewabo kamama, umamncane wami uNesther Masondo, naye wabuya esibhedlela ngazo lezo nsuku, wacishe washona kodwa uNkulunkulu wabasindisa. Ngiyambonga uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela egruphini, ngiyabingelela naku-YouTube, ngiyabingelela kuBaba uNsimbande Apostoli. Ngidlulisela ukubonga okukhulu ukungena kule group ngifakiwe udadewethu. Ngidlulisela okukhulu ukubonga, ikakhulukazi ukungikhuthaza kokuhlala ngikhuleka. Sengihlale ngibhizi ngaso sonke isikhathi ngikhuleka, ngivula iBhayibheli ngiphathaphatha, ngivula iBhayibheli amavesi nakho ayangena ayashintshana. Sengize ngane-highlighter ngihlale ngi-highlighter ngikhuleka, ngibhizi ngokukhuleka anginaso esinye isikhathi. Ngiyafika avuka ekuseni ngiyaguqa ngiyakhuleka, uma ngibuya emsebenzini ngiyaguqa ngiyakhuleka, uma ngilala ngiyaguqa ngiyakhuleka. Kunenkonzo ya-Dr. H.A. Mthembu ngomhla ka-9 kuJuni isevisi. Leyo nkonzo ngilala ngayo ngivuka ngayo. Ithi uNkulunkulu uyawuvala umlomo, ngiphila yona, ngiyayithanda kakhulu. Selokhu ngaqala ukusebenza ngineminyaka ngithe 15 ngisebenza lo msebenzi engiwenzayo. Bengi-aplaya kakhulu, selokhu ngaqala ukusebenza mina ngiya-aplaya ngezimo zasemsebenzini. Bengiqala ukubizelwa kwi-interview empilweni yami. Ngiyambonga uNkulunkulu ngokusikhuthaza. Ngiyanicela sithandazelane bazalwane ukuthi sithembeke uNkulunkulu, ngithembeke kuNkulunkulu ngawo wonke umzimba wami, ngawo wonke amandla ami, ngayo yonke inhliziyo yami. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba Nsibande nomndeni wonke, baba sagciniwe esandleni somusa. Baba ngike ngaba sesibhedlela isonto lonke baba, ngaphuma nge-ambulensi ekhaya ngangena e-ICU, kodwa nje baba ngo-day 3 ngambuka uJesu Kristu eyinkosi empilweni yami. Ngaphuma e-ICU ngo-day 3 ngabashiya bephakathi ebengibaficile ngamuvela ewodini. Kodwa baba ubufakazi lobo obunye nje uqanda ikhanda baba, sengibuyele ekhaya. Yambona uNkulunkulu esebenza emfihlakalweni. Baba kunobunye ubufakazi obukhulu engicela ukuthi abazalwane bakuzwe. Baba ngithe ngingakangena esibhedlela ngibanjwe iy'nhlungu kakhulu, njengoba nje umzimba udlakazeka isifo somdlavuza esispreadile umzimba wonke. Baba ngathi ngivuka ebusuku umphefumulo wami ugcwele umunyu ukuthi kungani ngigula kangaka, why ngisey'nhlungwini ey'ngaka. Baba ngavele ngavula intshumayelo yakho baba owawuyenze
uSaturday. Shuthi mina le ntshumayelo ngilalela Sunday ey'ntatha ngabo 2 lapho baba usho khona ukuthi inhlupheko i-part and parcel of ukuba yikholwa. Baba kuleyo ntshumayelo wakhuluma nangentethelelo, i-forgiveness towards abantu ongazwene nabo. Wathi asibabhale phansi sibaliste, sibakhulekele ukuthi basithethelele nathi sibathethelele. Baba wachaza kakhulu ngale nkonzo ngale ntshumayelo ye-forgiveness. Baba ngaloyo Sunday ntambama, baba benginomndeni wami nje ebengingazwani nawo for 2 years, odadewethu, my biological siblings. Baba ngababhala phansi, baba besingakhulumisani nje nhlobo njengoba ngikule jeni yokugula, bebengeze ngisho ukuzongibona, bengangisaphothi. Ngababhala phansi baba, ngaqede ngakhuleka baba, ngenza umkhuleko omkhulu. Udadewethu omdala ngambhala phansi, kwaba Celestine yokuqala, ngicela intethelelo, nami ngithi ngiyakuthethelela. Baba ngicela ukukutshela ukuthi lo mkhuleko ngangiwenza kuyisonto ntambama, ngajula nje kakhulu. Kuthe ngomsombuluko ekuseni baba kwangena ucingo ukuthi udadewethu ushonile, uvele nje waphathwa yilo mkhuhlane omkhulu, wavele wangakhulumi, washona baba. Baba ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi inkonzo yenhlambuluko ngiyenzile through izifundiso zakho baba, through leyo prayer owathi asiyenze, sibabhale phansi ngamagama. Mandibulise ekhayeni lezwi kaJehova kuyabonelelwa baba uSibanda, nawe mama. Ndibulela amandla kaThixo kuko konke ngoba ndifumane le group. Qha ke ngoku amandla ayaphele xa kufikelela ubunzima, kodwa ngenxa yethemba ndiye ndifakele i-voice note wasinika yona. Abazalwane ndiye ndidibane nabo apha endleleni kwindawo endikuyo sisetrongweni, but basifaka more estrongweni because izinto azenzayo yena umzalwane wayendifakile apha. Umoya wakhe usabe phezulu kakhulu and into azenzayo azindenzi uba ndibe right, because uje wathi kunye i-voice note usanocapukisana sinokwenzana nakanje, because bayabuza abanye abantu uba ingaba ngubabunzimana lo nenza belelo hlobo nililo na. Ngoku imibuzo ke ndiye ndingayazi the more esenza ngalo, yabo. Kodwa ndiyambulela uThixo ngeemfundiso zakho baba, and futhi uzawuphuma kule ndawo ndikuyo ndiyibambile ngohlobo ndiyibambe ngalo. Ozenzela ngohlobo enza ngalo yena umntu uzenzela yena. Ndiyamcela uThixo angandisusi indlela endikuyo, because ndiye ndihambahambe kufikelele ixesha lokwenela. Kodwa ndibe ndimcela uThixo ukuthi mandikulawulwa sisono, because ndawude ndenze okukubi. Kodwa ndiyamthemba uThixo amaxesha onke. Ndimbulela kakhulu. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba, ngibingelele nomama, bese ngibingelela entabeni yendlu kaJehova, ngiyabonelela, ngibingelele nasekhaya lezwi. Baba, ngifuna ukudlulisa nabo ufakazi obenzekile la eMlazi. Sithe sibuya eHammersdale, kwafuna undodakazi wathi asize sizobheka umkhonyane wakhe akaphilile. Ayike nangempela-ke seza sagibela seza la eMlazi emzini wabo. Hayi safika baba kukubi ngempela, kukubi. Ayike sakhuleka. Sengikhohlwe ukuxolisa baba, ngikathi ngidilitha, bengithi ngifuna ukuthi ubaba ngicela umkhuleko, ayingabuye ngakhumbula ukuthi hayi uNkulunkulu usinikile amandla, nathi uyasho nasezweni lakhe, wathi asiphonse zonke iy'nkathazo zethu, wathi yena uzokusithwalela. Nobaba futhi usinikile umkhuleko ukuthi sikhuleke. Yini ngizocela kubaba umkhuleko, ukukhuleka ngawo. Singadilitha-ke baba, ngiyaxolisa kakhulu ngalokho. Hhayi uNkulunkulu-ke baba-ke usewenzile umsebenzi, konke sekwenzekile,
siyabona umehluko omkhulu kusukela ngomgqibelo indlela kade eyiyona baba, hhayi sekunomehluko omkhulu. Nasekuseni sibonile nje ukuthi hhayi uNkulunkulu usebenzile kakhulu kakhulu, wenzile umsebenzi. Siyabonga kakhulu baba, uyasifundisa ngey'mfundiso zakho, siyabonga. uRomans 10 uyawenza umehluko empilweni kakhulu kakhulu, uyawenza umehluko ngoba sifike ecinane esifubeni nephethe inkici yonke lonto, kodwa-ke walokho ethi mekhuleka abeka ifoni esifubeni, alokho ebeka ifoni esifubeni, alokho ebeka ifoni esifubeni. Hhayi namhlanje baba, hhayi siwubone omkhulu umehluko. Siyabonga kakhulu baba, siyabonga kakhulu. uNkulunkulu nje akugcine kakhulu. Nathi baba iy'mfundiso esifundisa zona siyabona ukuthi hhayi siyasiphakamisa. Siyabonga. Jesu Kristu inkosi.